I-Soul Brothers isineminyaka engu-48 ibambile kulomculo, kanti ke nawo ama-album ayo esiwakhiphile ayiyona leminyaka. Yaqala i-Young Brothers isungulwa uZenzele Mchunu, Ntuza Mthethwa, American Zulu, David Masondo kanye noMoses Ngwenya. Iqembu akulikhinyabezanga kakhulu ukushona kukaDavid Masondo ngonyaka u-2015. Silahlekelwa uZenzele Mchunu, oTuza Mthethwa, o-American Zulu, but azange sithi siyayeka. And ngokuthi njalo uma sirekhoda i-albhamu elandelayo iba ngaphezulu kwale esisanda kuyenza. Namanje kusenjalo, ngoba le esisanda kuyenza manje ethi hamba naye, abantu abaningi bayasho ukuthi hhayi, iphezulu kakhulu ukudlula wonke lawa sike sawenza. Emcimbini wokwethulwa kwe-CD le-Soul Brothers elisha bekukhona-ke abalandeli abasuka kude kakhulu neqembu. Bawuthokozele kakhulu-ke umculo omusha waliqembu. I-Soul Brothers ngiyaze ngabazali bami. Babami ayikho i-album ebenganayo e-Soul Brothers, so bekuthi noma kuxatshana ekhaya, ma uthi into azihambi kahle, ngizwe ngengoma ukuthi namhlanje awuhambi kahle ekhaya, kuyaxatshana la ekhaya. Ma kumnandi bengizwa ngayo ingoma ukuthi hhayi, namhlanje ekhaya kumnandi. Kuminyene utshumo-ke ngokomculo wesintu kuleli. Babukhali kakhulu abafana abancane. UBlack Moses ukholwa ukuthi badinga ukusebenzisana nentsha emculweni ukugcina iqembu liphezulu emculweni. Siyafuna ukusondela nabo. Sibaqashile nje kulo nyaka ophelile besenza i-heritage Soul Brothers, ababiza oKhuzane nabo-Big Zulu nabo-Phuze Khemisi. Well, le nto isho ibalulekile ukuthi sicabange sese sibonisane nabo. Ocula phambili eqenjini manje uThokozani Hadebe ebambisene noNkosinathi Ngwenya. Akulula-ke ukungena ey'cathulweni zikaMdavu, kepha ukwesekwa ngabalandeli kwenze kwalula kakhulu. Ngike ngamuzwa omunye ade ukhuluma naye esho ukuthi lezi ngoma ze-Soul Brothers manixabene, ubaba nomama bexabene, uyezwa ukuthi omunye udlalela omunye, omunye udlalela omunye. So nathi njengoba sekewasho nje umfowethu ukuthi abalandeli ibona benza ukuthi lento siyigcine ikhona. I-albhamu yama-48 ye-Soul Brothers iyatholakala ey'tolo zomculo ey'thengisa-ke nge-inthanethi. Mina ngifuna ukuthi omakhelwane basibone sixabana. Yabona. Oh, hey, Monel. Ay, Soul Brothers. Yeah, ivale, ivale. Futhi.